Hey wemsiza uvuke. Ujobe phela kade uke balala yini. Mina ngikuhlupha mina ngedwa. Kade uhlupha noyenzi. Jobe phela kasebuduqoda ubuthongo ngokutshele mina. Ibuka ibhalansi ka-L4. Uyambona ukuthi ungivusa nje uyibuka. Mina ngiyayigigizela ngiyajabula ukuthi iyahamba le nqola. Ujobe useyibukela isingaye. Usebona le mali ka-Alvovu sifanele yena. Khathi inkandla wemsizi yabanjani ngempela ngokusa. Ehlezi ifuna sengathi yonke into enhle ifanele yona. Khathi inkandla ngempela injani. Ujobe usebona le mali ka-Alvovu sengathi sifanele yena manje. Ubonile ukuthi umali umtila nawo ushayela u10,000 umkhaya. Hey usebenzile umkhaya. Hey ushayele manje utira. Ngisho unjoko naye amthabe ukuthi benganawo umuntu kodla imali lona engalo. Unjoko useshayile. Hey hambile manje le mali ibona ukuthi sithini ithi 165,044 rand 66 hayi abamthandile abantu uElvovu. Yabona nje ukuthi uElvovu Nkosi yami izolo ngidabukile uSinotho kaNdlovu sengifuna ngevideo call engikhulumisa naye uqonqile. Uyabona ukuthi bekehlale ngisho elangeni nje engekho umuntu ozomgquba kwi-wheelchair. Hey uNkulunkulu uyabonelelwa yeswa. Hey ngingalilulekile manje ayihlali wemsiza ngitshela imessage ukuthi ngibuza mina mhla kushayelwa ingane yami indishi phinde ngazoshayelwa ikhishi. Ngasinda kwi-fever nginomkhuhlane ngajikela amaphilisi phansi. Ingalo ngeke ngaluleki laphana lokuthi enqi message qi uze kusikala qhumule manje ka-Alvovu silulekile. Hey cha sebesebenzile noyenzi siyambonga njalo. Mkhulu umsebenzi ohlala uyenzi lapha engaqali. Hawu cha siyabonga ngibandi bantu usebenzile. Usebenzile uyenzi ubambile iqhaza lendishi. Awuba into engabheke enzunzu. Hayi simbonge noyenzi. Usebenzile manje Nkosi yami. Hey uyobonga emazulwini.